Umabhalansi akhe esilabhiyalo Sitaso Baby Daddy salokhane zingene njalo iy'ncomo kulelo umculi oqhamuka noShunika Music kwelaseMakhosini kodwa-ke naku Eyi, uyacula mnganami, eyi uyacula, eyi yabona nje lo mculo wakho, cha muhle impela, umnandi uyathandeka phela ngeke kwaba iziginci zomabhungu njalo. Cha, umculo wakho mfowethu muhle muhle, hhayi iphimbo lakho akubonakali ukuthi liphuma kulo mbhemu oney'ngalo ezinkulu kangaka engathi isigodo sesihlahla sesiZulu. Cha, hhayi uyacula nsizwa wakithi, hhayi iphimbo lakho limnandi, hhayi ingoma yakho inkulu nalabo bhaxa bey'ngalo zakho. ya iyona-ke insizwa-ke le bathi ulelo hhayi awushaya impela lo shuni kodwa mina ngifisa ukuzwa kunina ukuthi ngokwenu nithini, nimnika bani? Lakhane zingenile impela iy'ncomo, abaningi bayancoma sengolandela kwi-comment section ngezwe ukuthi nithini, ngicela ni-subscribe, ni-like, ni-share ukuze nizokwazi ukuthola okunye. Lapha-ke ubehamba noBhungelisha, begijima noBhungelisha impela la, hhayi imnandi impela ingoma yabo imnandi. Kodwa okuningi nizokwazi ukuthi nikuthole ngekudala ngizoba nayo isigijima namaciko nikwazi ukuthi nithole ukuthi utholakala kanjani, kwenzeka kanjani ngayo uma nidinga yena. Ishayiwe impela ngifuna ukuqamba amanga, kodwa-ke ngingajabula ukuzwa kunina, ayikhale.